Ngiyababingelela abalaleli, imini yesabatha ibenhle kwabangcwele. Ihloko engikhuluma ngaso sithi Ingozi yokuthembela emithini. Incwadi kaLevi 20 verse 25 kuya ku26. Ngalokho anohlukanisa izilwane ezihlambulukileyo nezingcolileyo, izinyoni ezingcolileyo nezihlambulukileyo. Ningenzi imiphefumulo yenu inengeke ngesilwane noma ngenyoni, noma ngantoni enwabuzelayo emhlabeni, engizahlukanisile nani ngathi zingcolile. Niyakuba ngcwele kimi, ngokuba mina Jehova ngingcwele, nginahlukanisile nabezizwe ukuba nibe ngabami. Esikhathini esiphambili sizame ukwakha isithombe sokuthi ibandla likaNkulunkulu ogama lakhe nguJehova laqala nini kanjani. Leli bandla likamenzi wezulu nomhlaba lafikela entabeni yaseSinayi. uJehova wasifikela yena emhlabeni evela ezulwini elethele enkolo, owabe eseyidlulisela kuMose nakubaprofeti ukuba bayiqhube njengokubayala kwakhe. Emva kwabaprofeti kwafika uJesu oyindodana kaNkulunkulu, naye owafika wakha ibandla phezu kwesisekelo sebandla likamenzi wezulu nomhlaba. Wagcizelela kuMathewu 5 verse 17 kuya ku19 ukuthi umthetho kaJehova awunakushintshwa, nokuthi owushintshayo uyokwamukela ukulahlwa. Emva kaJesu thina amaNazaretha wasithumelela umprofeti uIzashembe, owabe embethwe ngumoya ongcwele ogama lawo nguShembe. Nomprofeti wathi uma efika kithi wasifundisa ukuthi asesabe uJehova ngokugcina imithetho yakhe owasilobela yona ngoMose. Wathi uma senza njalo ukudumisa kwethu kokwamukeleka ezulwini, siyoba nezinhlanhla nezibusiso zisehlele, nemithandazo yethu yamukeleke. Sakuchaza futhi ngaphambili ukuthi isimo sobungcwele sisho isimo sokuba umuntu aphile ngaphansi kwemithetho eyakha ubudlelwane phakathi komuntu noNkulunkulu. Ngaso sonke isikhathi uma uthatha isifungo sokuba ube ngongcwele, uboqonda ukuthi kuba nendlela yokuphila okumele ukuba uyiphile, engafani neyabanye abantu. Kumele ukuthi uphile impilo esondelana nekaNkulunkulu. Yikho uShembe kwihlabelelo 32 ethi, anginjengawe Baba, ngozama ngiphelele, ukuba ngibe njengawe ngesikhathi zonke. Ngithokoze nganeliswe ekukhonzeni, ngihlanganyele nabangcwele abahleli belindile. Njengoba ethe uJehova asibe ngcwele, uthi asifane naye, asizame ngesikhathi zonke ukuba sibe njengaye. Uma simkhonze ngokweqiniso, saneliswe kumkhonzeni ukuze kuthi ngemimoya yethu sihlanganyele nabangcwele noma siselapha emhlabeni. Kule ncwadi engiyifundile uJehova ukhuluma ngokungcola nokunengeka kuye okudalwa ukudla izilwane ezingcolile. Uthi uJehova uma udla isilwane esingcolile, phambi kwakhe uba isinengiso. Ihloko esikhuluma ngaso lapha sithi ingozi yokuthembela emithini. Igama elithi umuthi lingachaza isihlahla noma lichaze iyeza lokubulala noma lokuphilisa. Kwesinye isikhathi umuthi usho into engenaso nhlobo isihlahla, kodwa lento ibizwa ngokuthi umuthi ngoba iyinto yokuphilisa noma yokubulala. uShembe kumthandazo wesabatha kuverse 45 wathi, kuyisono khona lokho kuphatha umuthi ngesandla sakho ulikholwa uyokufa nokufa. Lapha uShembe wabe ngasho sona isihlahla,
kodwa wabe esho yonke into ekuphilisayo ngandlela thize noma ekubulalayo ngandlela thize. uShembe wasiyala ngokuthi umuntu okholiwe, umuntu ongcwele, umuntu ongumNazaretha kaThixo akawusebenzisi umuthi, akawuphathi umuthi, akawudli umuthi. Kulezi izathu eziningi ezenza ukuthi uma ulikholwa kungafanele uzihlanganise nomuthi. Okokuqala, umuthi awuwazi ukuthi uthakwe ngani. Isikhathi esiningi umuthi uthakwa nezinto wena ongumNazaretha uNkulunkulu ongavumi ukuba uzidle noma uziphathe ngesandla sakho. Okwesibili, umuthi kwesinye isikhathi wakhiwa ngendlela engamukelekile kuNkulunkulu. Okwesithathu, umuthi uba isithixo sakho, uthathe indawo kaNkulunkulu kumuntu othi ulikholwa. Ngakhula ngingawazi umuthi ngoba ngazalwa ngabantu abakholiwe. Nokukholelwa ekutheni umuthi uyasebenza kwakungagcwele kahle engqondweni yami. Kodwa ngesikhathi ngiba imantshi kwangiphoqa ukuthi ngenze ucwaningo ngomuthi, ngoba ngangihlale ngithetha amacala athinta umuthi. Ocwaningweni lwami ngahlanganisa nezinyanga ezinkulu, ezinye ezithwalisa abantu, kanjalo nabantu asebekholiwe kodwa kade bezinyanga noma besebenzisa imithi. Noma imithi eminingi izihlahla, kodwa imithi emibi ngempela imithi ethakwa ngezinto ezinomphefumulo. Kungaba izilwane noma kube abantu. Kodwa le mithi thina esiyaye siyisebenzise sisuke singazi ukuthi yakhiwe ngani kanjani. Eminye imithi yakhiwa ngamafutha, amathambo noma ngasiphi isitho sezinyoka, noma izingwenya, oxamu, amakati, izinja, nanoma isiphi isilwane ongase usicabange. Eminye imithi yakhiwa ngezitho zomuntu. Lezi zilwane ezisuke sezigayiwe zaqothwa, uyazidla wena uthi udla umuthi. Kodwa lento uma ubuyibonile ibulawa ubungeke uyidle, ngoba iyinto engadliwa. Kwesinye isikhathi lezi zilwane uma zibulawa kusetshenziswa ihluku esisimangaliso. Kungabanjwa umdlwane wenja noma wekati, ukhishwe amehlo uphila, bese uyadedelwa. Lamehlo kwenziwe ngawo umuthi. Kwesinye isikhathi umdlwane wenja noma wekati ufakwa ebhodweni uphila kubaswe, wosiwe ngaleso sihluku esihlasimisa umzimba. Nomuntu uyacwiwa izitho zomzimba, efile noma ephila, kwenziwe umuthi ngaye. Ungase ucabangeke ukuthi uma uNkulunkulu efika kuwe ulikholwa, efica lemithi kuwe, engahlala kanjani nawe? Angasondela kanjani kuwe? Akakwazi ukusondela ngoba nawe usungcolile njengomthaki womuthi. Ngake ngakhuluma indaba yomakoti owabe ehlushwa imfene ephusheni. Lo makoti wabe ngumNazaretha, kodwa njalo uma elele ebone ephusheni ehlaselwa imfene, ethi uma ebiza igama likaShembe imfene ingabi nandaba. Kuthi khona lapho ezibone yena eseyinja, egaqe ngamadolo ahambise okwenja, bese ikhonkotha lemfene. Uma ekhonkotha imfene ingenwe kwesaba ibaleke. Lo makoti wabe esebuza kumkhokheli ukuthi leli phupho lichazani ngoba liyamhlupha, kodwa naye umkhokheli wahluleka ukulichaza. Umkhokheli wabeseza kimi ethi mhlawumbe mina ngingalichaza, kodwa nami ngahluleka. Leli phupho laba isimangaliso kithi. Sagcina sihleka simangaliswa ukuthi umuntu uphenduka kanjani inja akhonkothe.
Kulezo nsuku kwase kufika lo muntu wasezulwini uHlaleleni. Uthi uHlaleleni, nginizwile nixoxa indaba yalomakoti. Inimangaza futhi ihlekisa. Kodwa yona lento ayihlekisi. Iyadabukisa kakhulu. Sase siyalalela ke. Ithi lenkosazana yasezulwini, lo makoti ukholiwe ungumNazaretha. Kodwa ekhaya lakhe ufuye inja. Uyazi kodwa ukuthi umuntu ongumNazaretha akayifuyi inja. Ithi ke ingilosi, lo makoti wathi yena angeke ahlukane nenja, ngoba lenja yakhe imvikela ezigebengwini nakubathakathi ukuba bangangeni emzini wakhe. Ngenkathi lo makoti esho njalo, uShembe ungumoya ongcwele wabe usiyasuka kuye. Nezingilosi ezimbhekile zadeda kuye. Wabe esegadwa izinja njengokusho kwakhe. Ithi-ke lenkosazana, njengoba elapha emhlanganweni izinja bese zikude naye, zisekhaya. Yena-ke wabe esethatha isikhundla senja. Njengoba iphenduke waba inja, wakhonkotha. Utshelwe ilizwi ukuthi akayikhonkothe lemfene, izobaleka. Nempela-ke wayikhonkotha yabaleka. Noma lo makoti ethi yena ukholiwe, ungumNazaretha, kodwa unonkulunkulu ababili, unamathemba amabili. Uthembele kuShembe abuye athembele ezinjeni zakhe. Yikho-ke ilizwi lithe akayikhonkothe lemfene. Yabuye yaqhubeka ingilosi yathi, kodwa akuyikho kodwa lokho. Lo makoti unebhodlela lomuthi olugcina emzimbeni wakhe. Akehlukani naleli bhodlela. Lo muthi wakhe uthakwe ngamafutha ezinyane lemfene. Leli zinyane lemfene labulawa ngesihluku, laphucwa unina ngenhloso yokwakha umuthi. Manje lemfene emhlaselayo ayisikho ukufa, yalethwa nguye. Lemfene iyalifuna leli zinyane layo, kodwa ilibona ligonwe umakoti. Kodwa yena akaboni, akaqondi ukuthi ngalomuthi ogcinile ugone imfene. Ithi-ke ingilosi, noma ungathandaza kanjani, ngeke ukwazi ukuyixosha lemfene kulomakoti, ngoba isithixo sakhe, ingunkulunkulu wakhe. Kodwa yena akaboni. uNkulunkulu-ke akahlale endaweni enjalo. Uyasuka kumuntu ohlanganisa ubungcwele nemithi, noma engaba umNazaretha. Isikhathi esiningi uma umuthi uthakwa uphenduka ube umoya waleyo nto othakwe ngayo. Uma uthaka umuthi ngenyoka uphenduka ube umoya wenyoka. Uma uthaka ngamafutha ekati uphenduka ube umoya wekati, njalo njalo. Abantu abasebenzisa imithi bayaye bakhulume nemimoya abafuna isebenze kule mithi, bebize onkulunkulu babo. Umuthi uyakhulunyiswa bese wenza leyo nto kuthiwa awuyenze, kodwa uyisimo somoya othize. Ithi-ke ingilosi, uma kuthakwa isitho somzimba womuntu kwenziwe ngaso umuthi, umoya walowo muntu uyasilandela isitho somzimba wakhe. Uma lo moya womuntu ufika uthola ukuthi isitho somzimba wakhe sikomunye umuntu, lo moya isikhathi esiningi ufike ulwe nalomuntu, bese umuntu ezithola ehlaselwa imimoya ongayazi. Kanti le mimoya yalethwa nguye, yalethwa imithi yakhe. Noma uthandaza noma ubiza abathandazi, le mimoya akukho umuntu ozokwazi ukuyisusa kuwe, ngoba igcinwe nguwe, kuwena, ingunkulunkulu wakho. Abantu abaningi bayaye bahlaselwe imithi yabo. Isikhathi esiningi umuthi awubi lento owulandele yona. Uyaphenduka ube ukufa kuwe.
Kodwa wena ungaboni uze uhambe uyofuna belaphi behluleke, ngoba lesi sifo osuke uthi asisuswe kuwe sisuke siyisithixo sakho. Kuyinto ejwayelekile ukuthi abantu basigcabe bethi bayaziqinisa. Ayikho inkinga kumuntu osuke evele ekholelwa emthini. Kodwa ukuthi uthi ngumNazaretha uphila impilo yobungcwele, ubuye usigcabe ngomuthi, usuke usuzahlukanisile noNkulunkulu. Umuntu ongumNazaretha akayidli into engcolile, njengoba kubhaliwe kubaHluli 13 verse 4 kuya ku5. Uma sikhuluma ngento engcolile sisho into othe uJehova ingcolile kithi. Noma kubantu basemhlabeni ingathathwa ngokuthi imnandi, inempilo, njengengulube nje. Ungawufaka kanjani umuthi emzimbeni ungazi noma lo muthi uthakwe namafutha engulube? Uma usigcoba ngomuthi onamafutha engulube, uJehova uzosondela kanjani kuwe? Abantu abaningi abakholiwe bamxosha bona uNkulunkulu ngokuthi bezame ukuphila izimpilo ezimbili ngesikhathi esisodwa. Ngelinye ilanga umuntu aphile impilo yasezulwini, impilo yokukhanya, kodwa abuye atholakale esephila impilo yasebumnyameni, impilo yokulahlwa. Impilo enjalo ayemukelekile uNkulunkulu. Uma uqala uphila impilo embaxambili kuJehova, uJehova uyasuka kuwe ngokusheshsha. Ulokhu uthi wena ukholiwe, kanti uNkulunkulu kudala wasuka kuwe. Noma usuthi uyambiza angakuphenduli, ebekude nawe, angawemukeli umthandazo wakho, angakwehliseli nezibusiso. Kodwa okwakho kubhede, kanti ubalekelwe ubungcwele. Uma usigcabile awuthandazeleki, ngoba umthandazo ufike uxoshwe izinhlanga ezikuwe. Ulokhu uthi uNkulunkulu akayiphenduli imithandazo yakho, kanti cha, isitha sokuphila kwakho nguwe uqobo. Nguwe uxoshwe uNkulunkulu ngale mithi enganandawo kuNkulunkulu. Kodwa wena osuyenze yaba ingxenye yokuphila kwakho, yaba lithemba lakho. Ithemba lakho alisekho kuJehova kuphela. Asigcini ngokuziqinisa ngokusigcaba, kodwa siqinisa nemizi yethu, sibethele ngemithi. Njengoba sengishilo, ukuthatha umuthi ulikholwa ugcibe emzini wakho uthi uyabethela, kuyingozi kakhulu. Esikhathini esiphambili kwakunenkosikazi eyakholwa lapha ebandleni lamaNazaretha. Yakhetha inkosi yasekuphakameni. Ithe isithi iya esontweni, kwavuka isele esangweni layo. Lakhula leli sele laba ngangenkomo, lase liyakhuluma. Lithi isele, wena wangibulala, wangomisa, wabe usuzongigqiba lapha esangweni. Wathi angibheke umuzi wakho. Manje usuyakholwa, uthi umuzi wakho usubhekwe ngishembe. Mina-ke owami umsebenzi sekuyini? Kanti wawungibulalelani ungishisa abantwana bami? Leli sele lahamba naye lo nkosikazi leza esontweni. Noma ethi ulalele inkonzo, elibone leli sele seliphambi kwakhe. Libange umsindo, livimbe nokuthi ezwe intshumayelo. Lilokhu lisho into eyodwa lithi, kanti njengoba mina wangibulala, wangomisa, wangibeka esangweni lomuzi wakho, wawuthi angenzeni. Lento yabe ingenzeki kulo nkosikazi ephupha, wabebhekile esesontweni. Wayibika lenkinga leli sele emakholweni, kodwa akekho wakwazi ukuthi leli xoxo lizosuswa kanjani. Angikholwa ukuthi leli xoxo lalibulalwe nguye, kodwa wafuna umuntu kuba azombethelela, kanti usebethela ukufa, usebethela usizi.
Umuzi womNazaretha ubethelwa ngoNkulunkulu, ubethelwa ngoJehova. Okwenzayo ukuba ufake amatshe emzini wakho, ukake umuzi wakho ngamatshe amhlophe, bese ubhala esangweni noma emnyango wendlu yakho ukuthi dumisani uJehova. Kulo muzi ungawungenisi umuthi, uphile impilo yobungcwele. Ntambama ekushoneni kwelanga uqoqa abantwana bakho nithandaze. Kanjalo nasekuseni uye esiguqweni sasekuseni. Ngalokho-ke umuzi wakho usuwubethele, usiyoba likhaya lezingilosi, izona ezizokwelusa. Ungawuphathi umuthi ngesandla sakho ulikholwa uyokufa nokufa. Inkosi busise lokho enikuzwile.